Uthi uZamambo uthatha i1000 wathenga inwele. Esikhundleni sokuba athenge ishebo. Hayi akwazi phela ma. Cha ngiyaxolisa impela ma uyongixolela kodwa thathani zona lezi zinwele lezi nidle zona. Mina nje ningaphinde ningifonele nizokhuluma indaba ukuthi ingakapheli inyanga. Hayi ngeke ngiyala. Ma, ma. Kubi ma wena abantu. Ma. Kubi. Zamambo uyamthola ubhuti. Zamambo uyamthola. Ngimthola ubhuti emzini wakhe. Kanjani manje yena? La kade ehlala khona kuthiwa wadayisela omunye umuntu umuzi yena usahlala eGoli. Nkosi yami kuzozwa njani? Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha. Zama usukhohlwe into eniyenze bhuti nina noma nidayisa indawo yakhe ningamtshelile. Usukhohliswa uhamba kanjani ubhuti la? Hawu kahle-ke bo mamfundisi nentshumayelo zakho. Angithi nanihlangene naye umalo. Nixosha ubhuti la ekhaya. Hayi bangaze usukhuluma kakhulu nje nami. Sengithule. Ntombazane, sesiyindlela. Hayi, ungabusakhala sisi, ungabusakhala. Niyibambe ziqine nje Nkosi yami, akukho okungadluli. Akukho nje okungadluli. Kodwa Nkosi yami, Ngithemba uNkulunkulu uzongizwakala. Yatholana ngekhathi zonke. Hayi kuyolunga ngelinye ilanga sisi. Niqine nje, niqine, niqine, niqine. Le mvula yenyembezi nje ayidingeki isikhathi uma ngabe sinje. uNkulunkulu ukhona, ukhona uNkulunkulu. Okwakho nje ukuthi uhlale emkhulekweni. Khuleka nje kukodwa okufunekayo. Ngethembe yena yena. Ukhona uNkulunkulu. Soke semlunguzi. Sobuye siqhamuke uma ngabe isikhathi sivela. Yebo. Sibongile kumakhelwane. Sibonge kakhulu. Nkosi yami. Hayi, kulungile sisi. Khala mntaka Uzama uzama ukwenzani? Usufuna ngilokhu ngikudabukela manje angithi bekumnandi la nixosha ubhuti nibulala lo muzi noma usuwumthwalo kababa manje. Ucabanga ukuthi umthwalo wami? Khohlwa sisi. Khohlwa. Kuthiwa. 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 Mama. Wekhethiwe. Yini lo ngibizele yona? Usampondo zankomo kanjena. Kodwa babanelwazi ubungewulinde nje ngize ngifike eduze njani? Hayi kuyaphileka sengezwa kwena. Ngiyaphila. Ah. Baba Nolwazi ngiyaxolisa ukuvusa ekuseni kangaka. Iy'mpahla zikaNolwazi lezi ngicela ungibambele. Zayisale ekhaya. Hawu. Manje khethiwe awungitshele kahle. Ngizenze njani mina iy'mpahla zikaNolwazi? Ngoba phela uma yena edinga iy'mpahla zakho uzoyilandele nazona kimi. Angithi phela Sithembise iyona into esibeka la ekuseni kangaka leyo. Ususho ukuthini manje? Baba Nolwazi ngithatha isinqumo la sokuthi ke ngithi hulukuqu likabhanana ngiyozama amatoho. Ngoba hayi ukuhlala kanje ngibukane noZamamba kungisebenzile futhi kangeke kuze kungisebenzele. Manje ke na uZamamba yena umshiya nobani? Baba Nolwazi nginengane eyodwa mina uNolwazi. Iyona ngane kumele ngizikhathaze ngayo leyo. Manje uma ngibuza ngoZamamba abantu abanamapasi angazi uchaza ukuthini. Kodwa udadewenu lo ukhuluma ngaye kanjena. Hayi uyabona manje kungicacela ukuthi njengoba ngikhuluma nawe awungizwa. Kuyangena nje kuyaphuma kodwa ke kulungile ake ngihambe ngixolise nokukuvusa ekuseni kangaka sizokhuluma ocingweni. Mana ke Khethiwe. Sisakhuluma nje wawusuhamba manje. Khethiwe. Hawu. Khethiwe. Sakhuluma nawe nje. Ngisamambo. Yabona-ke nje yabona yabona. Hey. Ngenze njani-ke mina? Hey. Buka nje sungumthwalo wami manje. Hey. Sukuma phela nawe hawu. Hey. Hey. Awufuni-ke manje ukuvula umlomo, ngenze njani-ke mina? Sengifundana nawe ngathi uyingane manje. Imikhuba yenu nje. Zamambo yini manje lo yenza yini ndaba ungadli? Hey. Mina ngizokuyeka-ke nje futhi. Akukhamiseki manje. Zamambo khamisa manje ngikufunze kanjani mina uma ungafuni ukuvula umlomo? Hayi. Ngikuyeka phansi. Ngikuyeka phansi nje udlala ngami wena. Lalela-ke sisomdala. Lalela. Ngiyahamba. Amabombo ngiwabhekisa le eThekwini. Ngiyobheka amatoho. Kodwa khethe mntakama ungayenza kanjani njalo nje kumina? Usho ukuthini manje? Ngiyacela ungangishiyi mntakama. Ngingakushiyi. Ngingaba yini nje sengihlale lekhaya? Umdala kabi unepasi uzozibonela ukuthi wenze njani. Ngiyacela kodwa mntakama. Woza mama. Kwakumnandi angithi nibulala lo muzi nomama nixosha ubhuti la ekhaya. Manje sekufanele ngoba nakhe yakhe impilo imile neyami ime. Hayi ngeke uze ukubone lokho dadewethu. Ngiyahamba mina ngiye eThekwini. Ngiyofuna amatoho. Hambela nje. Ngeke nje uze ukubone lo ngeke ngize ngidlale wena mina. Fanele ime neyami impilo ngoba nakhu nje. Fanele ngeke uze ukubone lokho. Ngiyahamba. Ngiyahamba nje. Ngiyogqoka manje ngiyahamba. Ngiyathiwa mntakama. Ungathi. Ungathi. Ngiyathiwa mntakama ungangishiyi. Khethiwe. Khethiwe mntakamama ngicela ngiyaxolisa. Ungangishiyi. Khethiwe. Ngiyacela mntakama. Ngizofana noma Khethiwe. Ngiyacela mntakama. Ngiyacela ungangilahli. Ngingaba yini? Khethiwe. Khethiwe ngiyacela. Ngiyacela Khethiwe. Mntakama ungangishiyi. Khethiwe ngiyacela. Khethiwe mntakama. Khethiwe. Cela ungixolele, cela ungayenzi manje. Ngicela ungixolele. Ngicela ungahambi ungangishiyi. Ungangishiyi Khethiwe. Khethiwe ungangishiyi. Ngingaba yini ngaphandle kwakho? Ngicela ungangishiyi. Khethiwe ngiyacela ungangishiyi. Ungangishiyi. Cela ungangishiyi. Ungangishiyi. Ngiyacela Khethiwe ungixolele. Ngicela ungixolele. Ngicela ungixolele. Zamambo, Zamambo. Ngicela ungixolele. Zamambo. Ngicela ngicela ungixolele. Ngixolele, ngixolele mntakama. Ngixolele. Ngixolele mntakama. Ngixolele. Ngixolele mntakama. Ngixolele. Ngixolele mntakama. Ngixolele mntakama. Ngixolele mntakama. Ngixolele. Ngixolele. Abakhize. Abakhize nanangisho. Ngixolele mntakama. Ngixolele. Ngixolele. Nolwazi ubekwa yini la? Manje ubaba mekutshelile ukuthi ngicela uzohlala la ngisafuna ukukhuluma nobaba wakho. Sithembiso yini lento esizama ukuyenza? Unolwazi ufunani lana? Hawu, usukhuluma ngani? Eyi ungazozenza umlingisi ophashile la wena. Unolwazi ubekwa yini lana? Uyayizwa ikhumbi leyo ukuthi hayi iyona khumbi engizoyigibela. Ngicela ungenzele kanje thatha unolwazi uhambe naye. Ngiyakucela manje, manje. Ngiyakucela. Khethiwe. Khethiwe, sithando sami. Kuphela wami. Ngiyazi ukuthi kunzima kangakanani. Ngiyazi ukuthi sinzima kangakanani isimo obhekane naso njengamanje. Kodwa ngiyacela ungamnikeleli udadewenu kulesi simo. Ngiyakucela Khethiwe. Thembiso. Ekhaya besiphila ngemali kaMaya empesheni. Nobhuti esithumelela imali njalo ngenyanga. Labantu engikhuluma ngabo abasekho bonke bahamba nezimali zabo. Uzobufakazi wami la ukuthi ikhadi le-grant uNolwazi wahamba nalo njengoba ehlala kini. Manje tshela mina-ke. Mawuthi angihlale lapha ekhaya. Sizodlani noZamambo? Mina ngizodla uZamambo, uZamambo adle mina. Khethiwe sithando sami. Namanje ngisasho. Ngizoke ngikhulume nomama ongizalayo ukuthi akunikeze ikhadi likaNolwazi. Ngiyacabanga ukuthi lizokwazi ukusiza futhi nginesiqiniseko. Ngizocela ubuyele ekhaya. Ngiyacela sana sami. Nolwazi. Woza nekhama zikama wakho. Hawu, iy'thandani zakaMsomi, sanibononi. Ngiyaphila, niyaphila kodwa. Hayi sikhona ntombi, kusahamba kahle ekhanda. Hawu kuhle ke ntombi. Uba ungitshela phela mangabe sekukhona ongahambi kahle. Nawe uyazi nje ukuthi inhlazuka iyonkana. Baphethe mina ngumqhina. Yimina indlondlo yomqhina akekho omunye. Ehhe. Yebo ntombi njalo. Hayi kulungile ke ntombi anganibambezeli ke. Msomi niyaphila kodwa. Hayi siyaphila. Ewu. Hayi kulungile ke. Asiyincengeni ke impilo bafowethu. Kulungile ke ake ngihambe. Izobonana mono. Kulungile. Bye. Wala uhambe kahle. Bye bye. Wenkosikazi. Awungitshele kahle uhlanganisani nale ntombazana? Hawu baba. Akukho kutheni nje ukuthi uyangiluka ikhanda. Lalela ke. Ngithi kusukela njengamanje angifune ngibuye ngiphinde ngikubone nje eduze kwale ntombazana. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kodwa baba usenzeni-ke manje? Ngiyakutshela nje ngithi akuyena umuntu lo, udoti wentombazane lo. Angibuye ngiphinde ngikubone nje eduze kwale ntombazana. Hayi, kulungile-ke baba ngiyezwa. Lungile ke uma uthi uyangizwa. Hayi ngiyezwa. Ufuna exabana nomuntu ilanga lishisa kabi. Ngiyezwa. Qowani. Hawu yebo ntombi. Usubuyile? Sengibuyile. Hawu ngiyabonga kakhulu ntombi. Hayi ke uzothatha umshana uthi ukungishanelela uma usuqedile uma usuyabuza kumina. Ayikho inkinga. Yebo ntombi. Anti. Iyangane yami kuyalunga kodwa. Hayi ungaphuma ubheke. Cabanga useqondile. Iyasebenza ingane yami Mkhize Nkosi yami. Hayi asingene endlini khona uzothola okuya ngasesithunjini. Hayi khululeka anti ngizodlela khona le mnyango. Uzodlela le mnyango? Yebo. Hayi kulungeleke ngilinde khona lapho ngiyabuya. Yebo. Ntombi. Ngiyabonga kakhulu anti. Nkosi ibusise. Qonti. Awuyebo ntombi. Sengiqedile anti ngicela ungibambe. Usuqedile? Yebo. Ngiyabonga mntanami kakhulu inkosi ikubusise. Ngibonge mina. Ngicela ungibambele la sithando sami. Ungakhohlwa nje ukumane uzongibheka uma ngikucelile ungadinwa ngane yami. Ngiyabonga kakhulu anti inkosi ikubusise. Hawu nawe inkosi ikubusise. Buka sekuhle kanjani koJobe. Imali engaka. Hayi inkosi ikubusise. Ngiyabonga anti uma ungidinga ngicela ungitshele. Yebo ngizokutshela ndodakazi yami ngizokutshela. Yebo. Ah, wedadewethu. Umuntu useyavuka kuwe. Uyazi? Hayi imali engiyiholele o-anti. Wow, 400. Umuntu usezokwazi nokuthola impuphu, cabanga. Hayi angikholwa yazi. Yazi uMasithole ulungile loya mama yazi. Kodwa ke khona into engiyiphethe la. Kule. Uzoyibona. Uzoyibona khona manje nje. Khona manje nje uzoyibona. Ukudla lokhu dadewethu ebengikuphakele uMasithole. Ngase ngiyacabanga ukuthi ngoba vele asinayo into esizolala siyidlile namhlanje, angivele ngikuphathe lokudla. Waqala-ke imikhuba yakhe engasile. Wenzani manje? Zamama. Ayisuka. Phela zama nawe ukukhamisa ufake isipuni. Manje uma ungadli uzosinda kanjani? Ngoba phela fanele udle. Kuthiwani-ke le? Sewuright? Ngiyabonga. Khethiwe. Ngoba uzomama nje yini kwenze njani? Ise ushile ngizama Ushiswa yini? eklinikhi ushiswa yiparish njengoba ubona nje. Hawu. Nkosi yami. Ngicela ungibambe sasimfake ebhaleni. Wo, mana asenze nje. Asilibeke eceleni ibhala sizama ukumfaka la emotweni. Oh, Khane somphuthumisa esibhedlela. Vulala. hawu ngicela ungivulele sa. Zama ukusebenza sisi. Khethiwe. Awungitshele mfowethu. Nifinyelela kanjani kulesi simo esesinzima kangaka la ekhaya kaMkhize? Eh, Menere. Njengoba ngishilo udaba olude kakhulu lolu. Kodwa ke inkinga yaqala mhla. Ma. Kwenzakalani la? Hayi ngithengile mina ngiyabekwa nje induna ibizobeka mina. Ma. Bheki, wena ubona ukuthi kwenzakalani la? Akwenzeki lutho. Akwenzeki lutho. Ngibona kukhona ngisho nanenduna. Ningangitsheli ukuthi senidayise ngendawo la. Pho kunani uma sidayisa indawo ebheki? Silambile, angisosifakela ngemali, silambile. Sifuna ukuthenga Ma, ishebo. ma, usuma wena. Ngingayidayisa kanjani indawo yami ngaphandle kwemvumo yami? Asidinge imvumo yakho ebheki ukuthi sidayise le ndawo le. Indawo kababa yonke le, yonke le. Ma usihlamba bewungazi bhuti. Oh. Okay. Cha. Kulungile ke. Mntaka ma. Mntaka Gcwabe. Kusuka namhlanje usuyinhloko yalomuzi sengehlela ngezasi. Ngiyakugcoba sisi. Ngiyakugcoba usuyinhloko yabona mengikubona mina wena ngiyakhothama. Ngiyakugcoba sengiyahamba. Ke ngiphinde ngubeke wami umcondo lekhaya. Ngeke ngiphinde. Makhoza qoqa wonke amasakane ethu. Siyahamba lekhaya. Asambe Makhoza, asambe. Asambe Makhoza, usengami wena lekhaya, asambe. Uyaduka manje uyahamba. Bahamba. Ndawo kababa le. Ekababa. Isinqumo sikama wakho asibanga sihle neze. Okubuhlungu kakhulu nje ukuthi ngazama ukubakhuza ngale nto. Kepha kwavele kwanhlanga zimuka nomoya. Kodwa ke akusikhona lokho okusibeke la la sikhona njengamanje. Hayi bo. Kanti yini okunye? Kusho ukuthi wena se kuke kwafika isikhathi la uma iqala khona ukugula. Semeqala ukugula kwafanele ukuthi umfowethu azomshisela impepho. Ma. Hey. Ma. Mama usithole phuthuma. Kwenze njani mntanami? Kwenze njani? Ma, Kwenze njani kubamkhwanazi? ma. Usegula nje ubamkhwanazi. Hawu isimo sesinje. Kodwa Kodwa niyamthola ubhuti wenu. Zamambo! Zamambo phuthuma! Phuthuma Zamambo! Kwenzenjani? Mama, mama, uyajuluka. Kubi mawethu bantabami. Kubi. Zamambo uyamthola ubhuti. Zamambo uyamthola. Ngimthola ubhuti emzini wakhe. Kanjani manje yena? La kade ehlala khona kuthiwa wadayisela omunye umuntu umuzi yena usahlala eGoli. Nkosi yami kuzozwa njani? Yini mama thina izinto ekumele siyenze ukuze uma asende? Isimo masesika nje nama ayikho into engingayenza. Isho noma yini ekumele ngiyenze mina ngizoyenza njengenkosazana yale ekhaya. Into ongasuyenza phela lo manje kufuneka ubhuti wakho kuyena ozomshisela impepho. Kwamina ngamshisela impepho. Hayi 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 cha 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 impepho. Ngizoyishisa impepho ngeke sifele uma phambi kwethu. Masuka Hayi Zamambo uzoyishisa kanjani impepho ekhona ubhuti ephila? Sizoyishisa ngithi ubhuti akatholakali. Masuku. Nami lokho. Zamambo uzoyishisa kanjani? Sengiyahamba uthi uzoyishisa wena impepho. Ma Uzoyishisa kanjani impepho? Zamambo Ma. Zamambo ungayenzi lento, Zamambo usuthi. Khohlwa. Khohlwa. Khohlwa shesha. Shesha khohlwa. Ma, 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 ma. Khohlwa. Manake. Uqonde ungitshela ukuthi umfowenu akazi ukuthi no uma wakho usadlula emhlabeni. Kucacile nje ukuthi yonke lento ayikafiki endlebeni zakhe. Hawu. Yazi ngizoke ngizama ukuxhumana nomfowenu. Ngoba engathi singabangani la ku Facebook. Hawu. Ngizoke ngizama ukuthi ngimmeme ku Facebook, ngim-invite. Khani sizokwazi ukuthi sixhumane bese siyaxoxa. Kodwa mhlambe ke into engangishaya Khethiwe ukuthi useThekwini mina ngiseGoli. Hhayi ayingakukhathazi-ke leyo sengoba uyabona emva kwazo zonke lezi nxushunxushu ebezenzeka la ekhaya. Wavele wasuka la ubhuti nomkakhe badayisa umuzi eThekwini bahamba bayohlala eGoli. Hawu, mase kunjalo ke shuthi sekulula kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuzoba lula kakhulu ukuthi sibonane ngoba kanti vele naye useseGoli. Ya, hayi kuzoba lula kakhulu se. Eyi yabona-ke manje sengivele sengithemba wena-ke. Hayi Khethiwe mfethu. Izinkinga ziyafika zedlule emhlabeni. Nayo le osabhekene nayo njengamanje izodlula. Ake sizame ukuthi sithole uBheki umfowethu. Engabe uyokidlula nje la ekhaya se. Ayi ngaphezu kwamandla ami. Ngiyakuzwa kodwa ke akukho okungadluli. Nayo le izodlula. Yabo nje lento oyishoyo-ke manje yokuthi uyaxhumana nomfowethu avele anginikeza ithemba nje. Khululeka, i-social media inamandla. Hayi sengithembe wena thisha Msongo. Hayi mfowethu, ake ngikushiye, ake ngiphuthume ekhaya. Yebo. Izobonana sizoxhumana. Ngizokwazisa uma ngimthola, ngizokwazisa. Sibonge kakhulu thisha Msongo. Hayi khululeka. Uhambe kahle. Khululeka. Yeah. Hayi vukani bo. Sekusile. Oh. Mr. Msomo ubekwa yini la ekuseni kanje? Hayi ngibekwa imoto ngabuye ngibekwe yini. Nilale kahle kodwa. Kahle kakhulu sir. UZamambo iyamsiza imithi ayithole eclinic. Yebo, hayi uyasizakala impela. Usengconywana nje. Oh, okay. Hayi no, kade ngilapha phesheya ey'tolo ngiyothenga isinkwa. Ngase ngithi hhayi angidlule la ekhaya nginiqalaze. Yebo. Ehhe. Hayi siyabonga kakhulu. Bayaphila kodwa ekhaya. Hayi basaphila ntombi. Siyabonga. No, awenze nje. Awuvule lapha nebhuthini. Unoplastic okhona laphana uwuthathe. Plastic. Onjani so? Uzobona nje uplastic onezinkwa lapho zetiye. Lo? Yebo. Lalela-ke nakho okunye. Ngikwazile ukuthinta umfowenu. Kodwa-ke ngisalindile bengakangiphenduli. Oh, iy'ndaba ezimnandi-ke lezo. Ngiyathemba kodwa ukuthi maduze uzobuyela kumina. Bese siyaxoxa. Iy'ndaba ezimnandi impela-ke lezo se. Hayi no, silungile ke nisale niphuze itiye. Izoxhumana. Hayi okweni lokho izinkwa zenu lezo nisale nenze itiye. Kodwa thisha Msomi besingekho isidingo. Sekukuningi kakhulu osusenzele khona. Hayi khululeka mfowethu. Emhlabeni kuyasizwana. Inkosi ikubusise baba. Amen. Siyabonga. Hey. Hayi ntombi. Nazi ezinohlozo uzokuye kiwashingile lapha. Lalela, ubhizi washingila ubhizi uyawasha. Beyiqeda indoda yakho kaMkhize. Sawubona wemawala wakhe. Uyaphila. Usenesikhathi sokubuza impilo. Usenesikhathi sokubuza impilo. Beyiqeda indoda yakho kaMkhize. Ufuna ukuthini mina? Angazi ke ntombi noma ngakini mhlawumbe kuyadliwa yini lokhu. Uyayazi into oyisho umuntu? Lalela-ke ngikutshele ntombi. Uyabona umsongi naleya ntombazana kaMkhize. Hayi, uyongibuza ungiphalulile. Kukhona umshikashika abaphezu kwawo. Ukhona lo mshikashika abaphezu. Hey ngithi ukhona futhi la uyovela khona. Hey uyophaphama sekade kwaphela ngendoda yakho. Ngiyakutshela. Unesiqiniseko esingakanani salento oyisho? I'm telling you bhunga amanzi. Lalela la. KaMkhize kunamantombazane kuphela. Akekho noyedwa umuntu wesilisa lapha kaMkhize esingathi ujwayelene noMsomi. Kodwa uMsomi nje cha akapheli kaMkhize. Hayibo. Yini edala uMsomi angapheli kaMkhize kwaBheki engekho? Hayibo. Ngoba phela uBheki usabhunguka. Akekho uBheki uBheki kaMkhize. Wena ulibelela ulokhu uwasha la uwasha into engayiboni. Lalela-ke into ozongisiza ngayo. Uyabona njengamanje ukhethiwe ngizwe kuthiwa ungale emfuleni elovu. Kulovu emfuleni. Ngicela sihambise kuyena. Ima-ke. Ngathi kufuna ngimbona. Asambe, asambe. Ima bo. Asambe. Ima. Asambe. Shimpa iyaphela indodo. Hayi ngeke asambe ntombi. Hawu. Hayi asambe ba. Usalibele impahla. Uba. Ngifuna umshayi. Hayibo, ngifuna umshayi. Ukuthi ukunikeza ubani nje ngempela. Ukunikwa ubani? Ukunikwa uba ukhethiwe. Lalela into engifuna ukuthi uyenze kuyena, into engifuna ukuthi hayibo. Uselapho? Kanti indoda yami yini? Uzokumeke wentombi. Kuthiwa umfunani umsomi, wenzana nomsomi. Umsomi kanjani? Wenzana nomsomi, khuluma. Ngempela ngeke ngifuna ndodeni. Yini oyifuna ndodeni yami? Ngichazele phela. Nithini mina? Ngithi ufuna nendodeni yami. Sithi wenzana nini nomsomi? Ufuna nendodeni yami. Senzana asenzani lutho. Nini nomsomi? Uyini wena nomsomi? Sabantu nomsomi. Ha. Kanti lalela la wena. Lalela la wena Nkululeko. Ngike ngaphinda ngayizwa eyakho nomsomi. Yeyi. Ngithi uyokubona kwakho utatemthini uyangizwa. Uyangizwa baleki. Ngithi uyokubona kwakho kwakho ikati emthini. Tshela mngani. Ngiyakutshela ngizokubona wena. Uyangizwa wena ngane yami? Awumphinde ngenye akazwanga. Uyangizwa? Uyangizwa? Akazwanga. Waphila. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Phuma emadodeni abantu. Uzogcina nje Phuma emadodeni abantu. Angikufuni. Ukuthi ubekwa yini nje kumsomi sikwazi ukuthi uzongibona. Ushonephi uSithembiso? Njengoba ubhizi namadoda abantu. Phuma emadodeni hayi engathi awungizwa wathi you don't understand my assignment. Ngithi phuma emadodeni abantu. Ungijwayeza uba ngempela. Ungijwayeza uba. Ungijwayeza uba. Utshele nodadewenu loyo uzamami ukuthi naye sasimsabi. Habe. Ehe. Nizangifumana. Ha. Uyophapha amakudala Ngikufundisa isifundo. Uyophapha amakudala wena. Wena uyophapha amakudala. Utshele nalo wakini. Nizongazi. Nizongazi ngempela. Isifundo vele sengiyela kahle. Yazi umshaye kancane. Nabo. Gcwabe. Mfowethu, ngiyajabula ukukubona futhi ngithi angibonge ukuthi emva kokuthi sixhumene kulezi zokuxhumana za social media Nomndali wasigcina isethembiso sokuthi sibonane khani sizoxoxa njengamadoda. Ngiyabonga kakhulu, Mkhize. Hey wena Mndayi, yabona lapha kade ngima nqika nqika nje benginqikaza. Ngoba phela ye social media ngeke sayithemba manje. Yabo nje kulezi sikhathi namhlanje ngeke ukwazi ukuyithemba social media. Ukhuluma nomuntu efonini kanti ifoni yakhe ihackiwe, usukhuluma nesigebengu. Sikuthumelela izinto isigebengu sikuhlanganana endaweni ethile, uye lapho bafike bakugebenge, bakubambe inkunzi, benze yonke into ongayicabanga. Kodwa ke uthe mu suggest le ndawo le, ngazi ngithi no, hayi. Indawo vele ngiyazi nabantu futhi indawo yomntakabani inanamakhamera lapha, so nje uma kuthi ubuya isigebengu impela, hayi cha, hayi bungeke ukwazi ukwenza lutho. Kanti hayi, inhlanhla kayi wena hackiwe ifoni. Gcwabe, ngivumelana nawe lapho mntakababa, i-social media baqedile abantu. Oh, mina ngaphandle. Kodwa-ke mfowethu, khona kunjalo, awungilahlanga. Phela ke sothini, iyona ndlela esibukeka ilula manje yokuxhumana. Hey Nomndayi, angeke kwasilekelela ukuthi sigudle iguma wena wabona imbuzi. Cha, ngiphuthume la mfowethu, yini le kangaka ofuna ukungibonela yona size sihlangana nje lana? Ungibizeleni? Uyabona nje angilalanga, ngizibuza ngiyiphendula ukuthi awu, le ndoda sekunesikhathi eside kangaka ngayigcina ifuna sibonane, kwenze njani? Mkhize, empeleni inkulumo engifisa ukuyikhuluma nawe kungenzeka ingakuphathi kahle, Gcwabe. Hawu, hayi ngeke, hayi, ngilalele qho. Kodwa ngiyacela ukuthi ungilalele ngize ngiqede. Khabazela, ngike ngaba sekhaya lapha kini, ngabonana ney'ngane lezi zakini, odadewenu okhethiwe. Mfowethu, isimo sisihle ekhaya, ingakho ngila mfowethu, ngizokutshela ukuthi kuyadingeka ekhaya, iy'ngane zakini ziyadinga. Gcwabe, uyadingeka. Yabona mina mfethu, ungaphindi ungitshele lutho ngomndeni wami, ungaphindi ungitshele lutho ngomndeni wami. Awazi lutho ngami, awazi lutho ngomndeni wami, awazi ukuthi laba bantu bangenzani. Yabona nje, for the fact that ngila, awazi ukuthi ngifunani la eGoli, so ungaphindi, yabo mina mkuthiwa uyangibiza, ungaphindi ungibizele bona, otherwise shuthi mina nawe soba nenkinga. Mkhize, hlala phansi mfowethu. Mfowethu, awubazi laba bantu bangenzani. Hlala phansi mfowethu, sixoxe njengamadoda. Uyadinga ukuzwa mfowethu, le ndaba izifike ekugcineni. Ngiyacela futhi ngiyakuncenga, hlala phansi Bheki, hlala phansi sixoxe. Ungibuyisela indaba labantu wena. Hlala phansi mfowethu, ngiyakuncenga, Gcwabe. Ngiyavuma nje ngoba-ke ngiyakuhlonipha. Mfowethu, ukhethiwe ungichazele yonke into ukuthi kwenzakalani, wangichazela nalesizathu sokuthi kuyini wena waflathela ikhaya waba la eGoli. Ngiyakuqonda kahle kamhlophe ukudinga kwakho, kodwa mina nawe njengamadoda asekhulile siyalazi iqiniso. Ukuflathela ikhaya, Mkhize, akaze kwaba isixazululo. Ukushiya iy'ntaba zangakini la kwasala khona inkaba yakho, uthi awusobe uphinde ubuyele khona, akusilona iqiniso lelo. Uyadinga ukubuyela ekhaya, isimo asisihle, odadewenu bayakudinga, Gcwabe. Mfowethu, ngizosukuma manje ngihambe and ngifuna usale uwacabanga lamazwi okuthi ekhaya bayakudinga njengenhloko yekhaya. Inhloko. Ngeke ngisakhuluma okuningi, yosala ukhokha. Hey wemsombo. Mana, hey, imali yakho le. Thatha imali yakho. Ubone ngeke ngikwazi ukuyithengela utshwala lo. Futhi okhethiwe benozamambo uma behluleka, uma kuthi bahluleka ukusebenzisana noMakhoza. Kusho ukuthi mina nabo soba nenkinga. Manje uthi mina ngenze njani? Soba nenkinga buka ma. Manje uthi mina ngenze njani Bheki? Sengibamsile manje ma. Bheki. Bamsile manje. Dana, uyazi ukuthi selokhu nafika la ekhaya umsindo ukuthula akukho la ekhaya. Akukho ukuthula. Selokhu nafika Bheki futhi. Ngizenjani phela? Sekuyiphutha lami. Ngiyagcoba usuyinhloko yabona mengikubona mina wena ngiyakhothama. Asuthekile bese wenza. Asuthekile. Ngibuyisele ebantwini engingabafuni lapha. Ave ezojabula uKhethiwe ukuzwa ukuthi sengixoxile nobhuti wakhe. Awuthe ngimshayele. The number you have dialed cannot be reached. Hayibo. Please try again later. Alungeni. Hayi ngiphinde. The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. Ucingo lwakhethiwe lunenkinga. Hayi ake ngivele ngiye khona. Phuma emadodeni abantu. Ushonephi usisevisi? Njengoba ubhizi namadoda abantu. Phuma emadodeni hhayi engathi awungizwa wathi you don't understand my assignment. Yabo lesipito ongene ngaso la, ngicela usebenzise sona uphinde emuva, ngiyakucela. Hayi bo, Khethiwe ukwenze njani? Ngicela ufike ubize umkakho. Mr Msomi, iy'nkinga enginazo zanele, angisidingi ezinye. Ngiyakucela, ngicela uthathe le moto uphindele la uqhamuka ngakhona, please. Khethiwe at least nginikeze ithuba-ke ngichaze ukuthi yini engiyizele kahle. Angifune kwazi se ukuthi ufuna ukuthini njengamanje. Into engicela ungenzele yona iyodwa. One, ngicela ujikise imoto yakho se uphinde emuva ngiyakucela. Iy'nkinga enginazo zanele. Zanele, ngiyakucela. Sibona kahle. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hayi. Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho ukhona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Awe, hey, ngihlale ngikhala ma, uyangihlupha ubaba. Izinto azenza kimi ade ngizalwa nguwe. Izinto azenza kimi athi angiyena owakhe. Yaye ngathi nguye ngilale ngadli nokhu ehambe nawo ubaba engazi. Yazi le nto iyongizacisa ngali engani nguye. Ngigcina sengiyibuza imibuzo eminingi.